What? Yo mengatheka bazophasha njengoSpike Off sicela amanzi akujojo ku-GC athi why not hayibo isitela nyene esichipho esibiza u5 bob nama-edictor nokungikhonza ngibiza i-drug lord mic check light gang qhume upset one step stopha lezi mpatha nama-islands wedabusa sihlela ubani oshaya i-dump Patsula le game. mina ngilishayisa i-rough dance sekuphuma bona ngena thina bethi how come sekuthiwa if you done can you please wait outside like really imini busuku time one bathi into zabantu ezahlanyisa lo mashapline othekeni mina ngizophaka ngiqala ngipheke ngokutaqeka uziphi ugethi ugatshe ephalamende mani sibone ngivele ngijaha ukugobotisa ngithi niyasebenza kanti benisavolontiya nina nikhuluma Bla bla bla. Benye benye bla bla. Khuluma. Benye bla bla bla. Benye benye bla bla. Khuluma. Benye bla bla bla. Benye benye bla bla. Khuluma. Benye bla bla bla. Benye benye bla bla. Angibingelela ama-hater noma ningidini nisidlo sasidla ngingedwa ngisengandiphendula idina endekani lokho enibiza ngamakhila namageza amahle ningane zomani geza ngegiza zothi cha sedluke elide ngilenza isikindi phuma amawindi kufe nezitsha umcimbi wenza isikhidi ngembuka ishisa letha amanzi kucima i-TV oshaya ikhethini sothatha iwindi ishiya i-PC yo kodwa empeleni kuzomele siyeke nje ukukhohlisana otshela u-andile akuphelezele masakhumbula ekhaya ukuthi ubane wekho dog usazoshowisana cause behind bars ngiqonisa ojele ngikhona ejinali bekhona ongagcwali ngami tek sazohlanye ngazi umthakathi ongaphethe ikhwama ngamenze ekhale ngami sebebulela inanja bonke bethe yami yami lamba kami nasisikho sinephina bhathi yami Khuluma. Benye bla bla bla. Benye benye bla bla. Khuluma. Benye bla bla bla. Benye benye bla bla. Khuluma. Benye bla bla bla. Benye benye bla bla. Khuluma. Benye bla bla bla. Benye benye bla bla. Baleka 17 ifika inkosi ixhwanguxhwangu kwazise emakhona yona cross ingcosi icabucabo ngithanda ukukaba inkabu nolaka ngihlala ngigana umnwabo nesimeli sezomba ngasengitshela ihlawu David Kawu Rafi grenade trays lokudlala ngakuzwisa ihlungu eshiyo isandla sepuni ebusweni bomnyama ubona ngidopha usucabanga ukuchaza ngathi umfundisi wasekuchibini mebona isulumane elithandaza motherfucker please suka phambi kobuso bami uthi kuthiwa usungakwazi ukungifacea kusho bani kwayena mlethela mangabe phiso ukunya mebuza ukuthi ubizo bani umtshela ukuthi ubizo ukufa sarapper wena usuyadepha obheka ngathi sibaningi sele ehlathini kanti uwe wedwa kusho isitabu esitophe ngoba ngayithile krayishela enhlabathini evutile manje umuntu uvuna kutshalile Khuluma. Benye bla bla bla. Benye benye bla bla. Khuluma. Benye